Sanibonani guys, igama uNqobeleni bathela mazibela enimba ngomhla ka-16 April. Hayi-ke guys, abantwana bayavutha bhe, amalangabi sengikhuluma-ke ngoLazarus benodadewabo uNonceba, njengoba nje sebelazi lonke iqiniso ngokuhamba emhlabeni kukamama wabo. UNomfundiso-ke uke wazama ukuchaza ukuthi le ndaba ababaze beyibhadlaze emndenini ngoba vele umndeni busuphukile ngokuhamba-ke kukaNozamile emhlabeni. Manje bengase bethole ukuthi ukuhamba kwakhe kwakunjani, kwanzakalani ukuthi kuze kugcine kuba njeya. Bebezomane nje impela bebe nomunyu onzima kakhulu, so bakhetha kona ukuqamba amanga bethi wabulawa-ke yi-brain aneurysm. Guys, umane nje wasukuma kancane Lazarus wathi, tata, kahle kahle unyanisile, wena umbulele umama. Wathi, mntanami, ndoba seninixelelile. Wagwinya amaphilisi wathi cha, umama akavaze abulawe amaphilisi. Umama akavaze abulawe ukuthi-ke uyithathele yena umphefumulo wakhe. Umama ubulawe ubundindwa bakho. Guys, usebenzise leli gama eliqala-ke ngo-SF, but ngeke ngize ngilisho guys ngoba phela siyazi inhlamba. Kodwa-ke usho kahle ukuthi umama ubulawe ubundindwa bakho. Tata, wena ukhethe omunye umuntu wesifazane kunomama wethu. Wakhetha ukuyela ebhedini yakhe esikhundleni sokuthi uhlale nomama endlini. Unkosikazi wakho wamshada. Yingakho-ke umama engekho namhlanje. Tata, vuma ukuba ungumbulali. Itsho ukuthi mnandi ndombulali, itsho. Yo guys, uNonceba-ke nawe edile u2 wakhe wathi, tata, uyenza njani into efana nale? Washo-ke guys ubaba kaLazarus ukuthi ubezama ukumnqanda lo sisi lo oyi-side chick yakhe uBuyi ukuthi angafiki lapha endlini, ebese-ke egcine esixabana-ke nonkosikazi wakhe-ke uNozamile. Hhayi-ke uNonceba wathi, tata, musa nje uxoka. Wena uhambile waya kulo muntu lo wesifazane ngoba nakho ubukade uvikela isidima sakho. Ubuwazi ukuba uma efika endlini efica wena uhleli nomama uzobe-ke esebanga umsindo lapha ehhotela, ebese abantu bamaphephandaba-ke bayadonseka begcine sebesaphaza igama lakho-ke as i-headline the next day emaphephandabeni. Wena ububona ukuthi igama lakho lizohuduleka phansi, wagijima washiya umama ngemumva umazi ukuthi uyagula, waya kulo muntu wesifazane omunye. Vuma ukuba ubukade uprotecta isidima sakho qha, hhayi ngoba nakho ubukade ucingela umama. Yo guys, abantwana bamhlephula kanjalo-ke ngamazwi ubaba kaLazarus. Guys, ugcine sekhalaminya embezi. Kuthiwa indoda ayikhali, kodwa hayi namhlanje ngibona okunye. Wakhalamiya wathi uxolo batabami, uxolo batabami. Yayi, wamane wanyanya wes uLazarus kunokuthi adabuke, wamane wakhetha ukuphuma wahamba. Kanti-ke noNonceba wenza okufanayo, umlandelile umfowabo waphuma wahamba. Uzoleka-ke guys, wangena hliqi ey'ndabeni-ke zakwaNgcokana ayengazi nanokwazi ukuthi uyoke abe involved kusona. Akazi nanokuthi enze njani, uyagwajaza, ubheka ngapha nangapha, uyabona ukuthi naye vele ugaxeleke njengenyama yomsipha. Ayikho into azoyenza ngoba wagana kuloya mndeni. Guys, akupheli-ke lapho. uLazarus-ke uke wathola ikhamfathi-ke ezandleni zikaZoleka asefikile emzini wabo, ezama ukumduduza emtshela ukuthi-ke le awuwedwa kuyona, ngizokuthwesa lo mthwalo. Uyasho ukuthi eyi, angikholwa namanje ngathi khona umuntu ozongithepha la emhlani. Athi no, it was just a nightmare yonke lento obukade utshelwa yona. Kodwa-ke don't worry sithandwa sami, le kuzomele ngizizwe ngale ndlela engizizwa ngayo kuyona. I don't wanna change anything, I don't wanna fix anything. Ngifuna nje kuyiphila le nhlungu engikuyona njengamanje. Guys, ngapha-ke baba kaLazarus akakuthi mbibi ukudla, uyivalele ekamereni, akahleli ngisho embhedeni, uleli phansi oqenqalazini on the floor. Uyamemeza uNomfundiso, uyasho ukuthi mntakatata, bendicela uvule nangomnyango ndikwenzele i-breakfast. Kuzomele utshe kaloku, ulanda amandla. Oh yini na, ndiyakuncenga wena Jola. Hayi, akafuni nhlobo ukuvula umnyango, akafuni ukukhuluma, akafuni ngisho ukutya. Ufuna nje ukuhlala azizwe-ke
edabukisekile njengoba edabukisekile since phela iqiniso selimane laphuma lenza umndeni wakhe wafola upside down. Guys, ngalena-ke emzini kaZoleka, ngesikhathi uZoleka esasemsebenzini kuye kwafika uNonceba-ke ezozama nje ukuhlambuluka kumfowabo mayelana nalento le sebeyazi ngokuhamba emhlabeni kama wakhe. Ushilo ukuthi uyazi, njengoba sendiyazi yonke inyani, manje sendiyabona ukuthi kungani umama wayelokhu edistance kangaka kumina. Yazi ndangicinga ukuba akasandithandi, kanti no, bekade egula mani. Sonke lesi sikhathi asazi umama ukuthi uyagula, kungani angasitshelanga. Usiyasho-ke uLazarus ukuthi no, uyamazi umama wayenale pride, wayengafuni ukuthi yabo simbone sengathi uyethe. Ya, ngicathi isona isizathu esenza ukuthi angasixeleli kaloku. Usiyasho-ke uNonceba ukuthi yazi, I do feel like this is making sense now. Nami ndiva sengathi angikho right kwi-mental state yami. Yazi ndisho umshado wami ndiyabona ukuthi uyabhidlika kaloku. Kancinci uyabhidlika. Andikwazi ukhandlisha yonke lento le. Ndicinga ukuba nami izomele nihambe ndiye kugqirha ndiyochecka, kodwa ndiyoyika. Andazi uba uzofika athole ini ugqirha. Usethi-ke umfowabo, hhayi ungasabi dadewethu, ndikhona mna, ngizokwazi ukuthi ndikulekelele kona yonke into udokotela ayitshoyo. Guys, okusho khona ukuthi ngenzeka ukuthi-ke noNonceba-ke uyithathile le illness kanina, like because it could be hereditary, hlampe iyatheleleka njengofuzo kanje. So ingakhona estruglisha kanje, mhlampe nayo unayo i-bipolar. Guys, kuthe kusanjalo-ke uLazarus noNonceba bayikhipha abashawa umoya. uZoleka ubuye emsebenzini, hhayi abekho endlini. Kanti kuzofika noNomfundiso ezobabheka ukuthi baqhuba njani-ke emva kwenyaniso. Guys, uthe mefika uNomfundiso-ke naye washa isitina, fica bengekho abantwana bobabili. Sebuza-ke uZoleka ukuthi bayengaphi. Useyasho uZoleka ukuthi hhayi uDaphne uthe bathe abashawa umoya bathathe i-ride bahambile. Useyasho-ke uZoleka ukuthi yazi kodwa Nomfundiso, this is all your fault. Usethi njani kaloku? Uthi why vele ungayigcinanga lento iyimfihlo, ungabe usamtshela ngisho undodana wakho-ke u-Azande, cause uyamazi ukuthi uvovo liyakhipha kuhlali lutho esifubeni sakhe. Wathi kwenzeka nje iphutha, nami ngase ngikhathele ukuthwala lo mthwalo ngingedwa. Wathi I know, but nami ngase ngiyimisele ukuthi le mfihlo ngife nayo. Ayikhishi imfihle kanje, ufa nayo imfihle kanje. Nami ngangiyimisele ukuthi ngibe imbokodo le bamba ummesela ubukhali ngakhona njengoba wawungitshela nje. Then why utshela u-Azande le ndaba? Ngoba nami bengizoyifihla le ndaba. Kanti guys, usho lento le uZoleka uyangena uLazarus ngomnyango benoNonceba. The only thing that Lazarus said was, hi, you also knew. Ha, guys, to tell you ukuthi ngimane ngathwala izandla ekhanda, hayi, it's an understatement. Cause yabona nami bengazi ukuthi kuzofika isikhathi la noZoleka agcine umuntu omubi kule scenario. Guys, ubekade u-supportive wife, shoulder to cry on. Manje she's gonna become an enemy, just like utata kaLazarus, just like uNomfundiso. Like, guys, the twist in this whole thing, cause phela uZoleka masisithi ukubheka, she was only protecting uLazarus by not telling him the truth. But now the tables are turning manje, ngoba mengase uLazarus athola manje ukuthi unkosikazi wakho beyazi le ndaba wangamxelela, sizoba sengathi naye ukwiside lalabantu abama-enemies akhe. Guys, it's hectic. Akupheli-ke lapho. Zondo Technologies, guys, is falling apart without uPortia. So uPortia untshontshiwe abantu baseKhosela Tech, and uSydney is very angry. Uthi, uZoleka benoLazarus baphotshe uPortia, bafuna ukungimpitshiza ngingakasukumi ngisho ukusukuma phansi. Nkosikazi wakho uyamtshela ukuthi, but this is your game. Wena oqale ngumntshontshumo wethu. What did you expect? Man up, don't cry. Into ekumele uyenze manje ukuthi-ke uzame ukuvuka, ustrategize, ubone ukuthi yiphi indlela ongayiphindiselela ngayo nawe, ngoba uma ukuthi ufuna ukukhompitha noZoleka benoLazarus, you need to be strong, angimelanga ube weak. So guys, uma wethu-ke ngala yena-ke
into ayenzile no. Umane nje wathi yazini I'm going back to Khosela Tech. Ngifuna nje ukuqondana ngqo no-Onga ngoba wuye lo engamtshela ngokuthi sizothola uPortia simenze-ke abe i-senior engineer yalaphaya eZondo Technologies. Wenze njani-ke guys Onga? Wahamba kuqala wathatha uPortia wamnikeza isikhundla sikamawethu. Huge betrayal. But-ke kushiwo kuthiwa-ke hayi, it's a survival of the fittest ka-technology. So umtshela into efanayo-ke guys umawethu uthe lalela. Ukhumbule phela ukuthi singabangani kodwa phela mase sesize emsebenzini siyakhompyuta. Wena nje jatshuliswa ukuthi uPortia ngimthathile ngamletha la ukuzovala-ke isikhundla sakho ngoba phela la eKhosela Tech sebenza ngo-best of the best. Usethi-ke uma wethu lalela, she's not best of the best. Wathi lalela, it doesn't matter, sesiyobona ngendlela. Wena futhi musuloku ukhuluma nami la eKhosela Tech usekho wena la. Hamba eZondo Technologies. Mawufuna i-senior engineer ngizokucabelela abaningi engibaziyo. Thola nabantu benu kodwa uPortia usengowethu. Guys, the friends are becoming enemies now. Over nje abasebenzi. So nje the battle is on. Ngicathi noma wethu-ke manje sezofold ama-sleeves akhe. He's ready to fight iKhosela Tech and iKhosela Tech is not gonna back down. So sizobona ukuthi ubani-ke ozonqoba, survival of the fittest. Guys, can't wait to see how this is gonna unfold. Phela lapho-ke mazivela namhlanje, ungakhohlwa subscribe and like and comment.